Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhala la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphisa i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo uthole i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusemathini ngalolo suku. Ingenza kwethu lo esimbona-ke esithombeni umfana-ke omncane oneminyaka nje ewu-23 ekuphela. Njengamanje-ke esingakabi nalo igama lakhe, kuthiwa-ke lo mfana uyena-ke osale enkundleni laphaya endaweni-ke yaseKwaggafontein eMpumalanga. Ukuthiwa-ke abalisa-ke abahlanu bagasele-ke esontweni, bafike babamba inkunzi, baphuca abazalwane imali, kanjalo-ke nomakhalekhukhwini. Kuthiwa-ke kanti-ke umfundisi ubephethe-ke isibhamu, ubese badubula kwase kudubuleka yena-ke lo mfana-ke omncane, kwawuyena osala enkundleni. Uthe mayibhekwa kwatholakala ukuthi-ke umfana wendawo noma wakhe ubekhona kuleli sonto lesigameko senzeke laphaya endaweni-ke yaseKwaggafontein eMpumalanga. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Siku-Trend TV ngizohleze ngikhona ngulethela-ke indaba eyisemathini usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.